Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe iy'ndaba ey'shisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili uMkhanyakude TV. Bafowethu, inkulu indaba laphana wey'ngane zakwethu. Umculi kaMaskandi uSimomoza ojwayele ukudedela imitalapho-ke laphana ey'nkundleni zokuxhumana usehlekise ngomculi kaMaskandi owaziwa ngoMroza. Uthe laphana mayibhala ey'nkundleni zokuxhumana uthe weMroza akube nama-350 azobhekelela abaculi uma sisaphila. Uthe uMroza akaphinde akhompoze enye ihithi ayeke ukulokhu adetemela abahleli bemicimbi. Mina ngiyafisa ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba, ngabe ku-right yini ngabe hlekisa ngoMroza-ke wey'ngane zakwethu? Ake sidibane laphana kwi-comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Disemba konakele sewushaya kwelakithi ngiyongena sengijujile kude kwelakithi ngiyongena sengijujile kude kwelakithi ngelanga lisheshe lashona shwele welanga lisheshe lashona shwele bakithi